Ngiyanibingelela bahlali igama lami nguPhelo kaDino Phoso Mthembu. Suka le phansi empangeni kwaSomopho ngize la kwa Black Life. Ngalethwa yinina nasho nathi iza Phelwethu. Phelweni sefikile qathatha. Ugalelekile. Hey, ithi inkulu ingabe sazekeka ke. Hey, la sizana namabhomu inkinga zomndeni. Hey, yahleka noma kufika ezinye bafezi ziyakhalisa, ezinye ziyahlekisa, ezinye nje. Hey, kuningi and kusazoba ningere. Hey, nana ngomhlala eduze kwami. Hello baby. Hello, njani? Njani mami? Ngiyaphila. Hey, nakufona ubhalela uthi ngikhulelwe ingane kamfowethu. Angithukanga, angijaji angisazi istory sakho. Awungixoxele. Ubani igama lakho mama uvela kuphi nendawo? Ngo-Andiswa kaShange eJolivet. Malia ngazi umuntu uShanga Somali yavuza mkhompholo awuthi uShanga Baba omncane wami lo. Unamanga wena? Yebo. Hayibo ngangayithanda ivoice yakhe kanje ukuthi ngangi under age. Okay mami, awusho mama kwenzakalani? Wagrape kwenzakalani ngobhuti? Akangirephanga wangeshela nje sahlangana emoli. Wathatha inamba hayi wangishela hayi ngazizwa ngimthanda. Kanjani? Awuze ayicangeke indaba yakho Sasingazi ukuthi sibandawonye. Kwabakhona umcimbi obakhona ekhaya. Wangitshela ukuthi nginomcimbi le kaMkhwanazi eJolivet. Ngathi hayibo. Mana-ke nihlobene kanjani? Uzalo baba wakho noma uzalo mama wakho noma mama wakho wamzala wamshiya kwenzakalani? Uzalo baba wami ngathola sesikekhaya ukuthi sibandawonye. Ekhaya kuphi ke Le eJolivet kababa. Okay mama. Mina wangitshela isibongo sakama wakhe nami ngamtshela sakama wami. Kanti kuzoba nomcimbi angitshela ukuthi uyakhona emcimbini ngathi mina hayibo nami ngiyakhona nje kulowo mcimbi. Kwaba ngathi siyaphikisana. Hayi sabona sesibonana khona ke le eJolivet. How now la kanjalo ke. Ayike sahlanganiswa kusho ukuthi ubaba waye eyosikhombisa abanye naye sazana lapho ukuthi sizalo babo yedwa. Kanti ke kuzohamba isikhathi ke kube khona isikhathi nje siphuma egcekeni njengezingane zandawonye. Kanti so bese siyazithola ke lapho ke ila kwahlala khona isisu ke lapho ke. Mana isikhathi isesihlala nini la? Usuwazile ukuthi ubhuti wakho? Ngasengazile ukuthi ubhuti wami sahluleka ukuthi sizibambe ngoba sesithandana. Sasesithandana futhi namanje ngisamthanda. Lesikhathi uhlangana nalo guy woveli ungenalo nisoka lakho okade unalo. Ngoba kwaclika amagazi kwaphela vele ngabandawonye. Ngangingenalo ngihlalele. Esibaningi wafika ke wangichama ngachameka. Kanti wasikhaya ke sesithola sesihlanganiswa ubaba. Mami awuchaze njengamanje ufuna kwenzakale kanjani? Sisimfonele ufunani ufuna ukuthi inkinga nasi sisi manje angazi ngiyamthanda kodwa ngifuna ubaba futhi azame ukuthi angenelele ukuthi kanjani angazi. Okay sona sami yazi ngicela le ndaba sibuyisele emuva. Umcimbi ne? Yebo. So seniyabonana ukuthi ngabandawonye. Yebo baba wezohlanganisa. Wayezonhlanganisa. Mase nibonana anithuki yini? Nake nahlala yini emva kwendaba leyo nayixoxa naxoxisana ukuthi hayibona kuthiwa singabandawonye kodwa sifuna ukuqhubeka sibe ebudlelwaneni noma nenze njani kahle kahle? Sihlalile isikhathi esincane. Sathi masixoxa kwangathi akavumi. Okay, mangabe kunemicimbi kunalesi sikhathi sokuqabulana. Lentambama yabona intambama sekuhleli selokhu uphuma yochanywa yabona abanye isona sathunywa komunye umndeni wethu khona masithunywa sathuza ukuthi sambe so2 masifika sathola indawo nje ecashile saqabulana sasafika kuleya ndawo sisabhekanga nokuthi iskephi senza into yethu kanti sezohlala isiso hawema lutho necondom sasingayisebenzisanga siqala as I hate to say that but ukuthi angijudge ukuthi kodwa manje yabona anginikezanga lo gunya lelo ukuthi into engayi-understand ukuthi busuwazi ukuthi ubhuti wakho kodwa walala naye futhi ngiyamthanda namanje Mario chebile ugcwele igrasi hayibo we bantu baseJolivet nikuphi I angijudge as in angijudge in a serious note angijudge but wow okay senze njani njengamanje onkosi
Singamfonela Ufuna ukufonela bani? Isoka noma uSibusisi yebo isoka lami. ufuna ulitshela ukuthini isoka? Ukuthi sizame ukusiveze kubaba ngoba kuza umshana. Ubambini noma senithini ngayilo sesiswini ke? Uzoba ilunga lomndeni. Okay, niveza Ngoba as ikhaphuli or niveza as siblings kodwa asafuna ukuba ikhaphuli into enjalo. Sizomchazela ukuthi wathi sihlanganisa sesiyazana sasaba ukuthi siveze ukuthi siyazana. Hayi bahlali. Ethi ngabankulu ngabusazekeka ke manje. Hayi. Hayi. Ngoba ke bafethu thina la abazali bethu bavota ngo1994 bavotela inkululeko yethu. Umuntu nomuntu siyazama ukuthi ilungelo lakho lihlonipheke. Singajaji umuntu ngoba nathi sinezethu engathi mayivunulwa manje mina ngiyangazi ke vele nezami ezithi mina nje. Igaxa zami ezithi mina. Hayi ke ngimfonelele udadewethu. Hayi ngizocela umfone ngizokufonela mama isoka lekho isoka labhoti. Soka. Yebo. Hayi kabi. Ukhulume naye, ukhulume mina noma ukhulume wena? Ngingakhuluma futhi nawe ungakhuluma. Okay. Hayi, asimfonele kuMabura. Simuze ukuthi uthini. Hello. Yebo njani? Ngiyaphila ngabe ngikhuluma noSibu. Usibu ukhuluma mina abakhuluma nabani? Ukhuluma noPhel from Black Life TV la babakhe. Oh, ngingasiza. Hayibo wesibu kunomashange lana. Umashana. Yeah. Wasejolvet oh. Oh, ngiyamazi. Yebo ayibona ke zenebhom isigaxa sendaba oh. Uthi uyithwele umntwana wakho kanti kahle nina ngabandawonye. Cha ngikujaji oh, but ngiyabuza ukuthi ena kwenzekala kanjani. Kwenzakala ngadedele ukuthi nathi sesibabili noma sasazi ukuthi mhlambe singabandawonye kodwa ngenxa yemizwa njengengane lawo imizwa yabantu imizwa yabantu bandawonye ayilawuleki. Nahlulwa imizwa, nalawulwa imizwa nina. Injalo. Mntakamo, ayi mina nje ngezwe kuthiwa kwathiwa ngenasona kamshaye ngetshe cha ngeke ngize nginjaje kodwa ke ngoba usisi lana ufuna ukuthi angazi noma uthi yekelani noma hambani yotshela baba wakho ukuthi ngathi kunomuntu ozayo Nkosi yami ngoba phela inkinga manje sekunomuntu wesithathu and ke hey ithi ngabankulu ngempela ke lapha ingabe sazekeka kwangempela ke mase ukhona lowo muntu loyo yabo. So angazi mama ukuthi anasize njani ufuna ukuthi yena umtshele umtshela ubaba wenu noma nenze njani? Bengithi asitshela ubaba bese samchazela ukuthi futhi akuhlukaneki. Hawe ma wesibu uthi ube besitshelana ubaba wakho noma sinamchazela ukuthi akuhlukaneki. Ukona isifo sekhona ukuthi ubaba simasizwe kodwa ngesimanga sokuthi nami ekhaya ngoba ngikhona nje ngenkosana yonke into ibheke mina njengenkosana asikwazi ukuqhamuka nechazo endlini kubaba. Oh nkulunkulu wami. Asikwazi ngempela manje uma siyiveza and kuzomele ingane mayifunda imadozini wesibu ngiyacela ubuza ukuthi awunqeni mhlawumbe uthi nje mhlawumbe noma ngeviki elizayo nje ufikela ngoba noMzantsi Afrika ave ngakuthokozela ukubona lo muntu ongahlonga ngoba la kunento ethize uyabona nje wena emva kuba usufikela nayi ke uzokulandelwa nje indathane yabesimama ngoba bazofuna ukwazi ukuthi even udadewenu uyakulandela kusho ukuthi kunalento ekhona. Ngakhona nje kufikela ka Black Life TV le ndaba vese iqede lana ngoba phela kuthiwa lezi inkinga zomndeni kumele ukuthi nawe uhlala nawe usho uvo lwakho nawe mhlawumbe nobaba angabe senze njani nonke nimtshela ubaba senemtshela simlande naye mhlawumbe nje ngeviki elizayo khona bezozwa abantu yabo. I know ukuthi yena ngikhuluma ngale ndlela engathi yahlekisa kodwa cha nami ngiyafuna ukuthi nami le nkinga yenu isolveke. Hayi ngeke sikhuluma khona la efonini angikwazi ukwenza into ezongiphatha nomndeni. Hey. Angikwazi ukwenza into engifakela ubaba kumina. Ubaba umuntu osekhulile angikwazi ukwenza into. Hey, okay ke. Hayi kulungile. Hayi sohlangana ke ngazi ke. Sofonela ekhaya. Bona sobona izinto njani kodwa uzokhuluma naso kodwa
okwamanje bengakubona sengabe yinto esasubamba manje. Ngizohlangana ekhaya. So kwenzeka naye amasebenzi kodwa nje angiboni ukuthi kuyiseliso sesiphucuma sesiphucumisa kumama. Yebo kahle kahle mina engakusho ukuthi besekukwazisa ukuthi ena soye ekhaya ngoba udadewethu masisukana naye sohamba naye eyoyosho kubaba wakhe naye ayindlale kubaba wakhe ukuthi nansi inkinga bheka phela kunomntwana lento it's not about you anymore wena mawuzocabangela indaba yepride yakho kubeni nawe wazazi ukuthi wathatha wafaka itotolozi yakho ekungayifakanga icondom kusisi wakho udadewenu hayi kodwa ngiyajaja mina yabo so hamba next week sobe sesibuya nobaba wakho thina naye sezosho ukuthi emva kobe sezudaba ibhomu elingaka uthini mhlambe uzimisela ngokwenza njani ukuthi anijezise kanjani angazi noma niyomtshela ukuthi nanazi noma nomtshela ukuthi nalala ngingakazi angazi kuyoba kunini asazi noma mhlawumbe uyawubuka uyawudlala niyishupa angazi mhlawumbe mayobe bona ka ngazi noma bekuthiwa sikufice kodwa sofike silithula udaba ekhaya noma ngabe kuthiwa kwenzakalana udaba kumele lithuliwe ngoba phela nosisi ukhulelwe akakwazi mfethu iBP uyazi mina ngichazeleke mina ngijwayele ukukhulelwa mayifika eklinikhi kuthi hamba uchitha hamba uchama hamba iBP aphinde athole nestress sengane ukuthi ukhuleliswa ubhuti wakhe engafuni ukuthi aphumele obala hayi ngeke mtasa awumcabangele naye okukodwa nje umcabangele phela usisi wakho lona yini awacabangela ingane yakini hayi mina ngokwami okwazi ingane njengoba ngiyavuma ukuthi ingane yami ngiyayazi bengingazama ukuthi ngithi ukuyisupport kodwa kwamanje angikwazi ukuhambisa udaba olingaka kubaba angeke hanjiswe uwe awukhulelwe wena unankinga lizohanjiswa usisi hayi kulungile bhuti nawe singakumoshela usuku ngiyathemba mhlawumbe usebenza kanzima lapho khona ukuthi uthole imali yamanabukeni okwamanje sobe sikhulume siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho bhuti okay hayi bahlaleke sesimfonelile ubrothers hey bafethu hayibo ngiyazi njalo nizosho sengiwujudge Judy kodwa cha bafethu abona yakuhlalisekile baby simfoneleleke na uzweleke uthi ana uyasaba ngesimo sokuthi uzolahlekelwa mhlawumbe imali ini ngoba uyachaza ukuthi ekhaya uyena omdala and usethembile ukuthi baba uzokwehlisela yena yonke into mangabe sekuvela into enjena angeke kusalunga uthini wena lapha hey angazi kuyobonakala sesisonke ekhaya bahlala azela ngizoxabanisa imndeni azela ngizohlokanisa imndeni azela ngokuzoba wodunga amadungamuzi lana sizoqondisa sizolungisa isizwe sizolungisa inhliziyo zabantu sizoyigeza sihlambulule engathi ivele eGolgotha njengana ngugirl naye befuna ukuhlambula inkinga zakhe ngicela ningakhohlwa ke ukulike ni subscribe ni follow ni comment nje next week sobe sesiza ke nobaba ezoyizwela insumane ixoxwa emini eyizele nje yena ukuthi ekwenzakalani ngabantwana bakhe kodwa ke mina kubaba naye ngokwami ngiyambeka icala bafethu ngokuthi phela labantwana kahle kahle ukube wayekade bahlanganisile from the word go ngaba sikho lapha sikhona njengamanje mhlawumbe naye kube wayekhulelisa mhlawumbe masetshela omunye ukuthi nginobantu abahlanganise kudala beze behlangana baningi abantu asebezela izingane behabandawonye kodwa ke indaba enjalo bafethu qala ukuthi wahlatshwa imbuzi sazi yabanga kunayo imbuzi siyabonga abahlali toodles.